Angikwazi umthandazo wakho umfundisi noma ukuthi uthini. No. I'm prophet. Oh, amen. Amen. I'm not prophesying. I'm preaching. Hallelujah. Amen. I'm not preaching. Let's go to grace. Lithi iBhayibheli sungakhuphula ikeyboard yakho ngiyashumayela base ngiyafa. Lithi iBhayibheli kwakunechibi laseBethesda. Leli chibi laseBethesda lithi iBhayibheli kwakade kunempheme emhlanu. Lempheme emhlanu lithi babelinda khona mangabe begula bonke kwakunempumputhe nenkubela abantu abangakwazi ukuhamba kule ndawo behleli khona ekhona nalo ona 38 years eguleni kwakhe lithi izwi likaNkulunkulu khona lapho bonke kwafika ingelosi kaNkulunkulu njalo ngokushona kwelanga before the day of the Sabbath lithi izwi likaNkulunkulu mayifika ingelosi kaNkulunkulu lithi yayifika ishake ichibi ngoba zonke izinto ezoveza amandla kaNkulunkulu they shake it before yonke into empilweni yakho bezoveza amandla kaNkulunkulu you supposed to shake before the power of God he revealed. This is kaNkulunkulu khona lapho mayishake ayayingashake ichibi kodwa yayishake abantu abazongena echibini ispirits kunezinto uNkulunkulu ayishekayo kanti akasheki zona kodwa usheka wena. Lithi izwi likaNkulunkulu khona lapho mangabe sashekwa ngoba into yashekwa uNkulunkulu ayikwazi ukuphinde ishekwe enye into. That is why we can't be shakeable because we are already shaken by the hand of God. By the hand of God. Lithi izwi likaNkulunkulu mangabe ishake ingelosi izamazama isikhibi lithi izwi likaNkulunkulu amanzi ayikade ebablisha like the gas amanzi kuba ngathi ayabila mangabe seshekiwe lamanzi kodwa njalo mesongena abantu bangena emanzini bese beyaphuma bese amanzi ayaqina. Yini ayicima amanzi into ayicima amanzi base bethathe lo shake emanzini bahamba na But keep pushing. you understand so ngizongilila this is uNkulunkulu khona lapho wakhona yedwa. This place was the place of grace. The place of grace lithi yayinempheme emhlanu. That number 5 represent grace. Number 5 is represent grace and favor. Then lithi izwi likaNkulunkulu khona lapho. Mehleli le ndoda kanti ayazi ukuthi yona kuyona ungena echibini. Oh my God. Kodwa yona ukuthi ihlangane nenkosi yomuva. Uthi John chapter 1 verse number 16. Uthe ekugcwaleni kwakhe lithi samkela umusa phezu komusa. Kunomusa wokuqala ababengena kuwo. Laba babengena kulo musa wokuqala lithi babephila kodwa bengabi nakho ukukhanya. Bayaphila bathi ukukhanya kukho. Baphile ebumnyameni khona nobazalwane. Bayaphila bathi ukukhanya kukho. Ungalinge wena uyifanise nabantu abangakhona. Ungalinge uthathe le language othi wena uyafana athi umuntu ongakhola siyafana sifana. Hayi webazalwane sifana. Into eshaya mina ayifani nomuntu oshaya ungakhona. Uhluleka amafani nomuntu ongakhona. Amen. When ushawa izimpo ifice emhlabeni ephile emhlabeni kodwa mina ngishawa izimpo usathana ayibamba kuyipoint yami ayibamba egazini lami. So we are not the same. We are not the same as far. This is uNkulunkulu khona lapho. Befika uJesu ithi le ndoda there is no man ayikho indoda engangisiza akekho umuntu
ongangisiza. Number 1, igrace isho urejoice. Once wamukela igrace usala unomusa, usala uhleka. Nikhona bazalwane, once wathola umusa nje. Lithi izwi likaNkulunkulu kwiZenzo chapter 11 verse number 23, lithi ngalesikhathi uBarnabas ebona umusa kaNkulunkulu, lithi he become glad, lithi wajabula. Ngamamazwi umusa mawufika kuwena ukhipha bitterness, keep bitterness. Lithi izwi likaNkulunkulu befika umusa, uSamsoni into yamenza ukuthi afe. Why we place of division? Lithi wabamba insika ezimbili, which is means number 2, it means division. Ikhona bazalwane? But into eyenza ukuthi lo aphile noma bemenqa bemchamba is because wayebambe the 5 colonnels, the 5 pillars, the 5 porches, which is mean that was represent the grace of the Lord. Ngoba umusa bazalwana ubulali. Njengoba ukhona kusewumusa kaNkulunkulu. Awu amen. Njengoba uhambile nje wabaphela kwivuselele ilekhe yaqala awuphenduki kodwa uyaphila, umusa kaNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu le ndoda mangabe sefika uJesu uthi akho umuntu ongangisiza. Methi akho umuntu ongangisiza, usethi uJesu inkinga ayikho kubantu kodwa inkinga ikulento ohlezi kuyo. Ayikho kubantu but ikulento ohlezi kuyo. Take your bed and walk. Take your bed and walk. Thabatha uhlaka lakho uhambe. Awu haleluya. Indoda masisi igcwalisa umusa sethu abathi uhlaka isihamba, ithi beyihlangana namaJuda nabapristi beyibuza ukuthi wendoda wathabatha uhlaka kuyisabatha, ithi nona mangasi kodwa umphilisileyo uthe mangithabathe uhlaka lami ngihambe. I don't know ukwenzakaleni ngami, anginendaba sengihlala isikhathi esingakanani, anginendaba abantu bengijaba bethini kodwa umphilisi uthe mangithabatha uhlaka lami ngihambe. Namhlanje ngizokhuluma nomzalwane namhlanje nomuntu othi impilo yami ngiyayazi la iphuma khona, and impilo yami bingekho right, nginabantu endibablemayo ngempilo yami, kodwa masefika umusa namhlanje uzohlabelela intuli uthi kodwa ukhulume kimi uthe mangisukume ngihambe. Lithi izwi likaNkulunkulu semvala, lithi uBhartimeyu uthe mangabe qala isiphambili uBhartimeyu wayesinxibi ngamamazi wayeyibheka, wayephila ngokucela ecela futhi engaboni. Lithi mangabe ezwa iphimbo likaJesu, ezwa nama-footstep kaJesu, lithi wayesememeza ethi have mercy on me, ngenzela umusa ngihawukele. Lithi mangabe memeza, lithi uJesu mefika kuyena uthi ukhuluma endodeni uthi wendoda suka ubuhamba. Indoda same time amehlo avuleka, ngoba umusa abazali masufika empilweni yomuntu uvula amehlo ubone ukuthi ngamanye amazwi akuyona lento obukade ucula ngayo ebamba impilo yakho, kodwa ukuthi ubekade ungaboni but now you can see. Namhlanje sizokhuluma ngabantu abazothi inkosi bengaboni but now sekuyabona. Sengithandaza namhlanje, I want to pray with you. Ozothi inkosi namhlanje bengaboni but namhlanje sekuyabona. Bengabona impilo yami uyayidinga but now sekuyabona. Bengabona inkosi ukuthi kune-assignment enkulu ephezu kwami but now I can see. Hallelujah. Bengaboni but now sekuyabona. Stop blaming abantu but it's bengaboni but now I can see. Simeni ngenyawo egameni likaJesu. Bengaboni but now I can see.